Isidumbu sikaLukhona Fose sitholakala esigangeni, sinamanxeba amaningi okulimala, sicuywe izitho zomzimba. Kubikwa ukuthi le ntombazane igcina ukubonakala ihamba nabangani bayo ngoMgqibelo. Sithi abantu bokuqala sibone isidumbu esi, masifika sifumana ukuthi ngumntana wentombazana olele apho, ujongise ubuso ecaleni, uvuleke amathanga. Sabona ukuthi kunzima ukuthi otata bangaboni, bekusabeka ingathi khona into ekhuthiweyo ngaphantsi. Umndeni uthi ushaqekile ngalesi gameko, kanti ufuna ukubona abenzi bokubi bebhekana nengalo yomthetho. Ebengumuntu oright, ebesithanda yena isikolo futhi bethu ufundele uba i-lawyer. Ebesho kanjalo. Bengumuntu ogude kakhulu efamilini enenhlonipho. Umndeni okwamanje ofisa ngathi abenzi bokubi bangavela njengoba benitshilo izolo, babonakala ukuthi ngobani, babotshwe. Umphakathi waseRoodeport uthi izigameko ezifana nalesi zijwayele ukwenzeka kule ndawo, kanti unxuse ukufakelwa esiteshi samaphoyisa esingumahamba nendlwana. These things, in a daily basis, I think some few months back, there was a protest march to our Roodeport police station to intervene to the current situation, where actually our demand was saying must be a mobile police station to avoid the situation as fananale sikuyo today. Abekho abasolwa abasahlonziwe, amaphoyisa anxuse noma ngubani ongaba nolwazi ukuba ezinganeno.